Africa my continent, Africa my home, say Africa kuyi South Africa. KwaZulu la isikhona ke sisendwetho P100 lo mgwaqo lo. Uyabona ke lo mgwaqo lo usunamasonto mabili noma mathathu uvaliwe kunje. Kumaqothu ngathi ihawu lesiqwaka noma ngathi ihawu likaMdlalosi. Njengoba nje uvaliwe ke umgwaqo kwenza kube nzima kakhulu umuntu osuka kuphi, osuka ngapha eMzinyathi, osuka ngapha eNanda, oya ngapha eNdwedwe, nosuka eNdwedwe eza ngapha koMzinyathi. Amabhasi la, amatekisi la awakwazi. Iy'kole ezingapha azitholi service yothisha abaqhamuka ngapha. Bese kuba ukuthi ke mawubheka abasuka ngapha beya ngapha ungqengetshe akuhambeki ilokhu kuyisizwe. Kodwa ke lo mphakathi wala lokhu wahlala bathi bahleli la. Uyabona abantu basengonweni P100 hawa kunkani. Semanyiseni emanyaseni. Hayi akunkani liyabhupha. Uyabona la akunkani liyabhupha. Uyabona ave ngibabona abantu abanenkani kanje. Bathi hayi asibulali lutho. Thina simba umgwaqo wethu ngoba vele la lo mgwaqo noma singawudedela sithi ke awusebenza makufika izulu kuzoba nje. So kungcono sivele sithi nyakungasetshenzwa ku45. Obaba bakhona, ingane zakhona, omama bakhona, amatshitshi akhona, ogogo bakhona bonke. Okunye ke esingatshelanga khona lapha kunamakhosi cishe ayisithupha asendwedwe. Angithi uzokhumbula ukuthi na amakhosi khona ngakhona amakhosi ke la. Amakhosi kavele enze enye into ke. Hey, baba ke uzubona indwedwe nyakunkana abantu basendwedwe. Uyabona amakhosi, uyabona ngapha kwesama. Uyabona ngapha amakhosi ke. Amanye asesukumile ngazi uthatha. Uyabona ngoba ubona lezi zidlo lezi zifika namakhosi. Aze ngizwe mina amakhosi athi sizosupport. How mayifika amakhosi bengithi azothi cha abantu abakana bakababa vulani umgwaqo. Hayi bafika nokudla. Hey lalela. Buka phela. Uyabona nje avela afika nokudla athi asihlaleni la. Nihleli la. Futhi ke bathi ke uma idepartment ingafiki nento ephathekayo namhlanje inkosi nenkosi izokhipha ibhasi lize nabantu bezoba la bezoqhinqa. Okusho ukuthi lana nje inkani ushunwe inkani wala indwedwe bakithi. Abantu bakhona bayithatha emakhosini akhona umphakathi wakhona njoba kudliwa. Ngiyasiqala ke mina isiteleka nje. Yasizwe isiteleka sakhona. Ake nibambe ke bazalwane. Ake nibambe. Hawu sengikhohlwe abangithumanga ukuthi obaba ngikhuluma amakhosi ngicine ngikhuluma nabantu abadala. Igama lithi njengamanje uHOD inhloko yomnyango ulapha ubambeke lapha angithi phela funa iprotocol ithi mawufika uqale uyokhuleka. Ikhona kuphela uzothi mayiqeda lapha enkosini uNgcobo nje besezala. Kodwa mayehamba kancane nampa abanye obaba balingana obaba bonke bazofonelana bonke bethi imtedele lapho hlokoza kweziphambili ngoba lezi esemva isemanzini. Ibambe lokhuze mthutheni mphuceni ifoni chabo wo sisazoyicula le ngoma sisazoyicula ngathi mangifika la nangihlonipha mangifika la nangithuma sabuya nempendulo noma nabuye nangijikelezisa nje akunalutho ke kodwa kuzothi mase kulungile namhlanje ekseni iphi lensizwe sikhuluma nawo ucingweni
iyona ehlala ingipheshela nansi umuntu lona okuyena ohluphe ekseni ke bazalwane waseyafona futhi kufona yena eShodi ngoba besithi sizoxhumana izolo angangakwazi ukuxhumana nane department izolo bengixakekile ngapha eMelmoto kunomsebenzi wesizwe nakhona befuna siyowenza kodwa ekseni saxhumana wasethi HOD bazothi mabeqeda nje lapha kwaDukuzo ngoba ngathi ishamthetho nganoma ishamthetho bebehleli lapha bese beza la ikhona ke njengamanje HOD ezosuka lapha ezela azositshela ukuthi kwenzakalani ngenzela ukuthi ke inkulumo ingagcini iphelele la emakhosi ukuthi asamuzwa asilinde nje nami ngizobeza ukuthi sebekuphi kodwa ngoba amakhosi akhona ayakwazi nawo ukuthintana ewodwa akuhlokoza impela kweyiphambili kuze uHOD yafike la asichazele ukuthi ke kuzokwenzekalani bese ke futhi umsebenzi siyawumonita hayi ukuthi uzositshela ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi bese siyahamba sesowuqapha ukuthi iyenzeka inlento le abathe bazoyenza silapho ke engonweni P100 eNdwedwe umzinyathi ngapha ezansi iNdwedwe ngapha namhla lamanqamu seyinqumene ngicabanga ukuthi inhloko yomnyango lefikayo inhloko yomnyango lefikayo sizokhuluma udaba lomgwaqo inhloko yomnyango inhloko yomnyango isifikile umphakathi kuyilinde engabomva amehlo bafuna nje ukuzwa ukuthi yini ezokwenzeka ukusuka la kuya phambili ngoba bakhile labakhe isitolo nethilungu inkani yasengonweni ngiqala bona abantu abanenkani kanje bengene bethi bazobopakisa ngala kuze kuzowazi imoto zibe safe ngala okay all right kulungile umphakathi ngapha ujabule uthi umphakathi banamanga sovula bevalile angazi ngoba ibona abavalile manje igama nguzibusisi mina wenza ministry HOD we-Department of Transport ngihamba ke nomfokadlaba la ku-HOM Head of Ministry ofisini kaNgqongqoshe kodwa ukuza kwethu umvuso wenyamazana nangu Nongalo ngazi mhlambe Nongalo ngokuqale undlalele ngoba sengiyabona sekuna nondaba ezitha ukuthi sithi simithe umphakathi kodwa sibe sikhulekile kahle emakhosini sithi siyoxoxa nomphakathi kodwa namakhosi shuthi ke liqhawelele lobe selisilike siyosilekelela mase semphakathini angeke ngikwazi ukunilekelela uma selisemphakathini ngizocela ukuthi lo mhlangano uconductwe ubaba uMsweli ngoba uyena umuntu osheshe wafika kuthina wazosilalela ukuthi sikhala ngayo mina ngilunga lomphakathi angikwazi ukunilekelela nibe nize kumina ngoba kunezimpendulo ekufanele nizicacise phakathi emphakathini njengoba uhlela la wonke futhi engicela ukukubalula makhosi asendlunkulu kanye nawe sibakhulu ubaba uMsweli sizomcela ukuthi angayilawuli izandla ukuthi uthathe izandla ezingakanani ngoba lo mphakathi una 3 weeks and uyafisa ukwazi ukuthi from 2015 uze kube yini kwenzakala kuzokwenzakala angikwazi ukunilida Kampeni nisiphumelele umsebenzi siyocela nilekelele ngoba kuza kube nenhlonipho mfowethu ayinhlonipho niyazana nina sinazi sicela kube nenhlonipho kuphela phakathi siyabona challenge ngizoyibamba please hayi challenge ngizoyibamba asibamba rule
Siyabonga. Seniyabopha amayisakho. Seniyabopha. Ayisekho yami ingoma seniyabopha. Hayi sazoyikhulu sazoyikhulu Ngizocela bangala beze ngala. Sicela ukuthi silehle kancane ikhulu ibalekela umlilo. abazokotha Makati. Ngicela nikhuzeke phela kakhulu. Selifikile usuku. Thina sinamakhosi awu-7 ezizwa izangala. Into engizoyicela kulina njengoba sekuyisonto lesithathu sila, ngiyacabanga ukuthi namhlanje kuzophuma isixazululo. So ngiyanicela Makati inhlonipho njengoba sayibamba kusukela ngaloya msombuluko mhla ka-6 kuze kube namhlanje. Asithobe bafowethu Simuzu eshodiwe ukuthi uthini. Umhlangano wethu sizowukhawundakuthelwa ubaba uAyanda Msweli. Amen. Inhlonipho Makati. Anihamezi uma ikhulu isakhuluma. Niyathoba uphakamisa isandla uma sekufanele uphakamisa isandla. Ubeka umbono. Akuliwa Makati. Ngiyazi ukuthi ngidiniwe inhliziyo zibuhlungu kodwa sebefikile. Uma ngabe uzibona ukuthi wena uzophehla udweshu lokuthi lento esiyenza la ingaphumeleli, umphakathi noma uyisizwe sibuyele eceleni. Uma uze la ipolitiki kuyibekela ekhanda, ayikho ipolitiki la. Umphakathi la. So bafowethu sizwe samaqadi ngiyayicela inhlonipho umhlangano wethu ngiyacabanga ukuthi uzoqhubeka ngendlela. Nithi ukuhlehla kancane bafowethu senicela. Over to you, Baba Msweli. Khona manjalo. Isikoti South Africa umholo wakho nomgqabulo wamaketanga ngobubha no stop and go yaxamalaza iTNB. Yamqoba uThembi xifi uThembi. Sizoqabula amaketanga ke namhlanje kodwa before senze lokho ngizocela senze nje yonke into esiyenza singayenzi ngokwazi kwethu nokuhlakanipha kwethu asikhulume noNkulunkulu ngizoyixoxela noNkulunkulu bese ke siyaqhubeka nomsebenzi. Haleluya. Emagameni amathathu elikayisene lendodana nelikaMoya oNgcwele. Jehova Baba siyabonga usuku lwakho liqalile kuqala umsebenzi wakho. Uma senza umsebenzi wakho akube wena ozophefumulela, akube wena ozosambela phambili usikhanyisele. Kungabe ukwazi kwethu, kungabe ukuhlakanipha kwethu. Konke okuzokhulunywa la kungabe ukukhuluma nje okuzophelela emoyeni, akube ukukhuluma okuzokwenza ukuthi ixazululeke inkinga ebezikhona. Bezikhona sekunesikhathi eside kuneyinkinga kodwa namhlanje sekuyusuku. Siyabonga Baba ukuthi ulwenzile lolu suku walenza leli thuba. Siyethemba ukuthi umsebenzi siwenza ngenhlonipho, sihloniphane, siphume nesisombululo sokuthi lo mgwaqo ube umgwaqo ozolekelela umphakathi, uthuthukise umphakathi, kuphele izingozi ezidaleka kulomgwaqo. Siyanxusa ke manje siqala umsebenzi wakho ngegama lakho phambili kuze ube phakathi. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ngizoba nje mfishane angibikelele emakhosini. Sekuphawulekile ukuthi amakhosi ala ayisikhombisa. Igama lami Ayanda Madoda ngokwamsweli. Ekhaya kithi ngapha kuseMatuba kuseGunjaneni la ngakhulela khona. Ngaqala ngaba yisosha. Ngase ngiba iphoyisa. Ngase ngena kulomkhakha ke lo owenza ukuthi iroad safety ngiyiphile ngiyithande. Ngithema ngifika ke lana bekuyisabatha
ngibizwe enye insizwa la ngazi noma bekuyintombini izosho ukuthi siyacela usilekelele sibambisane lo mkhankaso ngawulalela thi mase siwulalelile ngahamba ngaku i-department mangifika e-department ngakhuluma no-HOD ukuthi ngibizwe lapha engonweni P100 simo sakho nasikho kahle senza i-recording kwasho ukuthi la besikhona umcimbi ubungekho kahle bisesimweni la uDuma kulinyelwe emndenini kodwa wasethi uHOD ngwenya kuzothi makusombuluka isonto bese ke ngibheka ukuthi kimi kanjani siphuthume khona be it ukhona uMEC noma akekho kodwa nje mina ngoba ngikhona njenge accounting officer ngizokwazi ukuthi ngizokhuluma nomphakathi ngicabanga ukuthi kube njalo ngathi ke sengilethe lempendulo ke sengibuya bathola ukuthi senimbe kakhulu kunaqala ke manje ngoba ngazi inkani yasendwedwe ithini bese kumbiwe kakhulu kunalokho kodwa ke ngenhlonipho sakwazi ukuthi futhi ke sibuye sizoninikeza ukuthi uHOD uthe inkulumo yakho uHOD sasila sayivula iWhatsApp kwakuyile ivideo salalela bathi abantu kulungile sizolinda uyoze afike namhlanje ke usefikile qale sixolise ekutheni akafani nami HOD njengenhloko omnyango kufanele aqale ukukhuleka kubantu abadala mina manje ngibiza ngiza straight ngisuke ePinetown Street ngeza la ngenzela ukuthi lokuthi bekuthiwa sofika ngo12 manje seku1 seku2 cha into ebuyicindezele ukuthi ke HOD njengenhloko omnyango kufanele aqale ebukhosini akhulume bese ke eyadedelwa ezingala namhlanje ke into esizoyizwa iplensizwa le enola kakhulu woza ngaphi fan mana la iduze ngoba yena onola inkulumo yakhe ithi ukuthi kuye benolaka kakhulu ithi into esiyifuna la asisuki la mswili ngese zisuke kodwa into esiyifuna la sifuna uHOD asihole uzokwenzani impendulo ithi iyamanje kuzokwenzekalani kusuka manje kuyale bese yahlehla kusengahlehla ke sichazele ukuthi kwenzekani ngale ngemuva beyimise kanjalo sithatha le mic nginike uHOD kuzothi ke mayiseqedile uHOD inhloko yomnyango bese abantu beyabuza abantu beyaphawula sivulelekile ngoba lo mcimbi owethu sibakhulu no angibonge Nongalo ngikhuleka emakhosini ngibingelela umphakathi wonke sanibona njoba sila sithunywe uMEC uDuma ukuthi sizommela sizomkhulumela nomphakathi njoba ke sihamba egameni lika MEC esicelayo nje ukuthi lokho esizobe sikusho noma sizokhulumisana ngakho konke sikwenze nje ngendlela efisa ukuthi kube nenqubekela phambili emphakathini unokwenzeka ukuthi mhlawumbe kunezinto esingazisho ezindala mhlawumbe ezingezukuzwakala kahle emphakathini ngoba sizobe silanda umlando kodwa ngingafisa ukuthi singagxili kakhulu emlandweni sigxile kakhulu entweni ethi kusuka manje kuya phambili yini uMEC afisa ukuyilethela umphakathi sivume inhlizweni zethu ukuthi yes ngabe kwenzekile sabasidi isikhathi kwaze kwafika la nanokuthi umphakathi kudinga ukuthi wenzelwe into esiyenzile ukuthi udemonstrate ngendlela odemonstrate ngayo namandleni ukweningawakhaleli ngoba ungqongqosho uzwile luzwakele into akade nisho nenifisayo yizona impendulo esinilethele zona ngithi angiqale kanjalo kwenzela ukuthi mangabe kukhona ilonde ezikhona lungile sizozikhuluma kodwa ngiyafisa singagxili kakhulu kuzo sigxile entweni ethi nina nilo umphakathi nikhombisile ukuthi uhulumeni kanti ubani kahlehle uhulumeni kakubona laba asuke besemahhovisi ngiyangithanda uMEC uyayichaze kahle mehlangene nomphakathi athi mewubingelela athi indlela afisa ukubingelela ngayo methi sanibona bese abantu bathi yithi uhulumeni bese athi ninjani
bathi abantu siphethe. Namhlanje ileyo nto engiyibona la ukuthi uhulumeni masi understand ngale ndlela le sabantu bakithi ukuthi nini enuhulumeni nini enidecide nangempilo yenu ukuthi iyapi phambili. Nizodecide ke naloko esiniphathele kona njengempendulo ukuthi niyafisa yini kunise phambili noma mhlambe lokho esiniphathele kona anikuzwa kahle akunisi phambili njengohulumeni nina. Kodwa ngiyathemba ukuthi kuzokwazi ukuthi kunise phambili akuzunibuyisele emuva. Okunye ke kusihluphe kakhulu noma ngeze ukukhuluma kakhulu ngakho njengohulumeni kuhle indlela esifisa ukuxoxisana ngayo kona mhlambe sekuthatha isikhathi eside mhlambe nasesayidini lethu ukuthi sisondele ngoba ngicabanga ukuthi beninezinye indlela benifisa ukukhuluma ngazo hayi lezi esegcine sekwenzeka ngayo. Kodwa ingenxa ukuthi mhlambe indlela okulaleleka ibangabikho eduze. Ngifisa ukuthi ngikuxoliseleke lokho. Ngoba omunye angagxeka isenze nisenzile. Nami nje ngingagxeka isenze nisenzile ukuthi awu nimba imigwaqo manje nithi khanjwe kanjani izingane zisayingane esikoleni. Yonke lonto le kodwa nikhombise ulaka lwenu nentshisekelo yenu ngokufisa ukuthuthukisa indawo yangakini. Sik-understand ngaleyo ndlela thina. Ingakho ngafisa ukuthi njoba sizoxoxa namhlanje sibambisane ekutheni sithole isisombululo esizokwenza ukuthi umphakathi ubuyele esimeni esijwayelekile. Now isisombululo ke masisithola sisonke ngomithetho kahulumeni izinto zinendlela zokwenzeka okungathatha ukuthi kungabe ukuthi sithi kusasa sekunosonkontileko sengene la siyasebenza ngoba kusafuna siyomhlonza. Masimhlonza ngeke sivele sithi akube nayo insizwa ozongena unemshini yakho ngeke sikwazi ukwenza kanjalo. Kunemgomo yakhona efuna siyilandele kuze kufike kuye noma omunye ongabe angaba nelungelo lokuzosebenza. Now makusenziwa leyo nto leyo bengingafisa noma emisi yangafisa ukuthi umphakathi uunderstand ukuthi makuhamba leyo process kodwa ake sivume ukuthi okwamanje isimo sisibuyisele esimeni while iprocess ihamba. Makuthatha ukuthi ufuna kubuywe iviki neviki kuchazela umphakathi ukuthi process ke manje sila makudesignwa sesidesign esekula noma uconsultant odesignayo nangu sesinaye ubani usedesignile ke namhlanje kuleli viki leli umsebenzi awenzile ungaka uselungisileke wakha nama documents amathenda ukuze kukwazi ukukhishwa ke isikhangiso lesikhangiso sesiphumile siphumile kuleli viki leli lesikhangiso sizohamba isikhathi mhlambe singango 2 weeks si advertisewe abuya athi sesivaliwe ke sibuye nempendulo ezingaka sisalindileke sesibukiwe ke lezo mpendulo abantu abafakile babe sekuthiwa naba ke angathi uyena ophumelele osezothulwa yonke lonto izobe ihamba iziteji zakhona inesikhathi kodwa engakufisa ukuthi sivumelane ukuthi okungenani akube nendlela umphakathi ozothola ngayo iprogress ezisihamba kuze kufike ekutheni ilanga usonkontileka yokuqala ngalo ukusebenza kodwa umphakathi ube uunderstand. Inina ke enizosho ukuthi ningafisa siqhubeke kanjani ukuxoxisana noma niyothanda kuhlale kuxoxiswana kanje noma nithi hayi angeze ubaba lo sixoxe naye ngekhathi esithile noma nifisa nje lesithanga thina sinankinga ke so thatha lokho kuzobe kusho umphakathi ngoba osekubalekile manje ukuthi umphakathi isicelo sawo sizwakele futhi uMEC uthi isicelo sawo uzosenza sesinikezile ke mandate uMEC ukuthi kusukela manje asiqashe umuntu ozoqhubeka nedesign aqedele umgwaqo lo ubukade ungaphansi kwenkampani lecto IDT mininganyana ke imigwaqo esinikeze uIDT ku province
kodwa futhi eminye yawo inengqinamba ezithize ezikhona, kodwa ngizungena ke kuloko ngoba inkontileka phakathi kwethu nayo IDT. Kodwa nje lo mgwaqo omunye imigaqo esabanikeza wona ukuthi basiqalele wona, kodwa awukaqali ke kuze kube yimanje bekusabhizi nendaba yokuthi kusalungiswa ama design. Into ke esesidecidile uMEC asithuma yona ukuthi asubuyisele ubuyele eminyangweni umgwaqo. Singabe sisawusebenzisa uIDT ukuqhubeka nalomgwaqo kuya phambili ukuze kube nenqubekela phambili, ngoba ekugcineni abantu vele abanelungelo phekwe emgwaqo i-department le ehola uMEC uDuma. Now shuthi isinqumo sasithathile kileso ukuthi umgwaqo kusukela manje nje siyawucela back ubuyela kwi-department, siuplana thina njenge-department kuya phambili. Kuzothi ngolesihlanu sibe sesimqashile umuntu o-consultant ozoqhubeka asifinalize i-design. Sethemba ukuthi ngoba busuvela usukhona umsebenzi ukade wenziwe u-IDT yaqalwa phansi la. Sizosebenzela phezulu kwalo msebenzi ngoba lo msebenzi ade bewenza ngale ubuvela ukhokhelwa i-department. Shuthi sivele sinelungelo lalo msebenzi okade wenziwa ngale ngoba besuwukhokhela. Okushintshayo nje manje ukuthi siyabiyeka lo babudlelwane sizithathela thina ukuze sikwazi ukuzo-accounta impendulo emphakathini direct. Ngoba mangase sithi hayi lungile aqhubeke i-agent kube yiyo, nami njengo-HOD anginawo amandla phezulu kwawo ngoba nabo bano-accounting officer wabo. Sigcina simanenjana ngamaphepha nje ukuthi i-contract ithi kodwa ngikwazi ukuthi ngibaforce noma ngibaphoqe benze okunye nokungashesha ngamandla ngale ndlela esifisa ukuthi kwenzeke ngayo la. So yikho sithatha lesinqumo sithi hayi siubuyisile kumgwaqo awudesign yithi uqedwe yithi kube yithina siprepare nama documents okusa kuyithenda. Masibuka ke ngokweplan yakhona izothi into masi finalize kahle ama approvals zonke ama designs no appointa lo consultant, kungenzeka ukuthi angabe seqedile okungenani ngesikhathi sika August ngabomhla ka-24 so wonke umsebenzi wokudesign. Into ke yezemgwaqo inemicikilisho eminingi. Akufani nokuthi uye esitolo uthi uyothenga nje mhlambe into oyithola isiseshalofini. Izofuna ukuthi babheke kahle yonke isimo somgwaqo ukuthi sime kanjani, nalawo ugcina khona ugcine kanjani, makunama structures azodingeka ama bridge noma kungafuneka ukuthi kube namapayipi ahamba ngaphansi. Yonke lonto ifuna ukuthi mayidesign ukuze ukuthi mhla sekuzokwakhiwa sokulandelwa nje leyo design. Into edala ukuthi sithi izoshesha le ingoba bevele sekuqaliwe kusetshenzwa. On average i-design nje kunga depending kwi complication yomgwaqo no 3 kuya ku4 kuya ku6 months kungakuthatha ukudesigner umgwaqo ungakambondi usonkontileka ezosebenza. Now kodwa ngale ndlela esithi ngoba umsebenzi uvele sowenziwe lo esizowuthatha sibuildele phezu kwawo. Bengafisa ukuthi silandele lo ngoba ayizubabika enye indlela yokwenza kusheshe ngale ukuthi kudesign ngoba masithi akufika umuntu nje avela afaka itiyela akophela isonto amabili sekuqephukile futhi akalandelanga specification. Now mawuphela ke lo August izobe sisho ukuthi sekiwa ukuya kwi-tender process. Now i-tender process kahulumeni ahlukene igaba ezimbili. Kuba nalento ibizwa ngama quotation esuka ikalelwe ilimit yemsebenzi ukuthi ungaba umsebenzi oyimali engakanani ongawenza ngequotation. Awudluli ke ngaphezulu kwemiliyoni. Umsebenzi ongawenza ngequotation ukwazi ukuthi namhlanje ufaka iquotation ucela umuntu akunikeze i-tender yakhe bese ukwazi ukuthi ngayo award mhlawumbe ngesikhathi esingaphansi ka7 days or so.
namasibuka ke lo msebenzi ozokwenziwa la uzoba ngaphezulu kwaleyo mali ngoba kucishe ukuthi akuba amakhilometer awu4 so uzobeke ungaphezulu ikhilometer ke lilinye depending ekutheni utholani ngaphansi design beka detail engabe libiza impela lingaba nakusho nango 30 million ikhilometer lilinye depending kodwa ukuthi utholani umhlaba unjani ume ngesimo esikanjani kodwa mawukuthi futhi kungcono liyehla ungaze ukwazi ukulenza nango 10 nangaphansi depending kodwa ukuthi into ifike wayithola as umhlaba walowo ndawo ume kanjani nanokuthi makulandwa inkwali ilandwa kuphi nama materials wonke namanye alandwa kuphi mawuzodinga usemende ulanda kuphi lo semende lo yonke lo nto leyo iyabala ekutheni ugwaqo uzogcina ubiza malini kodwa ngisentweni ethi kule procurement process shuthi nina izobe ingena kule efuna advertise i-tender now more advertiser ki-tender create specification ususdesignile usikhiphe ngaphandle ukuze wonke umuntu asibone isikhangiso mayise besibonile isikhangiso awukwazi ukuthi unga-advertiser ngaphansi kwensuku eziwu-21 usa-advertisile nje ulindele ukuthi abantu abakubuyisele ama-documents abo ne-price yabo abangenza ngawo umsebenzi nawe uyabona ke lo 21 days kwawona sofuna ukuthi uede inyanga noma inyanga ezithize mawusuwathola ama-documents after lo 21 days still uzowalanda ama-documents ulinde wonke nomunye umuntu ukuthi wonke lama-documents ehlangene afuna ukuthi bese ascreenwa kube ne-evaluation process kuhlala ikomiti eselizo-awada i-tender ukuthi omunye 2 weeks nje ungaphela kusaza yokulungiswa lo hlelo lolo okungathi mase sekufuneka ku-awardwe masu-awada uphinde futhi ulinde esinye isikhathi sokuthi usu-advertise ukuthi ke manje ubaba uyena ozobe usonkontileka okufuna ukuthi akathathe lo msebenzi kodwa afuna uphinde u-advertise wonke umuntu abone ukuthi uyena ophumelele ubaphi ithuba ke futhi lokuthi ba-aphila abafuna uku-aphila mabe aphila ke esinye isikhathi osilindile ngoba usukunikeza 5 days nje oso ukuthi abantu aba-aphile mekwaba khona i-appeal isikhathi ke sesiphumile kwa transport suke seyingena komunye umnyango kahulumeni so sekuzofuna kuhlaleke i-tribunal esizobheka icubungule ikomiti esuke lizokucubungula lesi sicelo lo isikhalo salo okhalela ukuthi i-tender ngaba lihamba kahle yena akaphasanga ngani noma akaphumelelanga ngani kungathatha ke eside isikhathi naloko kusabhekwa leyo nto leyo kodwa la sikhona ngenzela ukuthi kuhle ukuthi silalele ezingichaza ukwenzela ukuthi nginikeze ukuthi uMEC uyibuka kanjani now masiyibuka noma uMEC meyibuka yonke lento le sesi-advisana ukuthi no mhlambe okungcono ukuthi njoba sizo-appointa u-designer lo njoba si-appointa u-designer okungenani asinikezani isikhathi sokuthi uSeptember sizobe sesiqede yonke iprocess bese kuthi uOctober kuba ukuthi sona isikhathi esingasikhomitha sokuletha usonkontilaki ngenzela ukuthi kuhle nginichazele yona ukuthi sonke siyize ukuthi ime kanjalo into ithi ke kusuka manje sinalo commitment siwumnyango ukuthi kosha uOctober sinosonkontileka ozoqala ukusebenza sizoyishortnisha ke neprocess lade ngiyichaza sizoyishortnisha ngendlela ethi kuzofuna ukuthi senze deviation on an emergency basis given into evele esikhona emphakathini shuthi yonke sizoyenza nesizoyibikela umphakathi ukuthi siyawuqala umsebenzi umgwaqo siyawuthatha kodwa okungenani ngafisa ukuthi ngesikhathi sika-October kube isona umphakathi ongalindela ukuthi kube nomsebenzi owenziwayo and isona isikhathi esingaba practical
Manje into esiyicelayo esicelayo emphakathini noma ngangezwakala kahle sikushoyo. Kodwa kuhle ukuthi sikhulume iqiniso then ukuthi sitshelane into engezukwazi ukwenzeka. Manje njoba ngizonitshela iqiniso nje kungcono ukuthi sizame ukuphila kulo bese siyamejana ukuthi mfana kwaDlamini wafika la wasithembisa ukuthi awuqaleke usikhombisa ukuthi ngolesihlanu uphi uconsultant ozoqhubeka nomsebenzi osomqashile. Sibuye sizometha ukuthi nangu uconsultant ozokwenza lo msebenzi. Abuye ngolesihlanu olilandela uma ukuthi siyavumelana ukuthi akazochaza ukuthi usehambe kangakanani iplan lakhe ngamaviki namaviki udeliver ini. Yilo kade sizocela ukuzokusho sikucommittee emphakathini nanokubonga ke uNongalo indlela asheshwa isukumela ngayo indaba. Ukube akazange ayisukumela ngendlela esukume ngayo nami ngiyibone kahle sengibona ku social media page. Kwayiyona edala ukuthi sikwazi ukuthi sibe la kule ndawo le. Ime kanjalo nje inkulumo yethu. Sicela kodwa sibambisane bafowethu. Ngiyacela sibambisane akuzuba lula. Cabanga ukuthi le mpendulo esinikezwa namhlanje ngineqiniso ukuthi akekho omunye umuntu ongamala akunikeze impendulo engcono. Akekho ongamala akunikeze impendulo ezoba ngcono le mpendulo ekunikeza. Okumnandi ngayo akuyona impendulo engisazohamba ngiyoyicela omunye umuntu ukuthi ayenze. Mina njengo-HOD womnyango kusala ukuthi ngithi kuzokwenza ukuthi. Manje mawungafisa omunye ofisa enye impendulo izoba nzima ngoba mhlawumbe izosuka ekuqambela amanga. Manje angifisi ukuqambela amanga kodwa ngiyabonga ke ngesikhathi senu. Amen bazalwane. Before start izandla. Ngeke kuphela amen. Uyabona asiyenze kanje lento. Webazalwane asiyenze kanje. Ngeke ngachaza ngathi ngumfana kwaMsweni. Ngisuke ngeza la ngathi ngicela ukuba ingxenye sibambisana angithi. Right savumelana lapho. Ngalenza lelo qiniso elilingana nami. Sahamba sayilala idepartment sayiletha la. Manje idepartment isizochaza. Uma izothi idepartment ichaza lethwe asiyilethe. Bese abantu bebheka le bese sikhuluma ngokungahloniphani ngeke izilungeke leyo. Asenze into okuyiyona ukuthi noma ngabe uyazisa ukuthi uyabila nangu khona kabalekile umbuzo mhlabe ngumbuzo oyikhila kodwa uma uzovele wena ukhuluma igama bese ubheka le ngeke siye phambili. Ngiyazwa lonto mina nje uhloniphe mina ukuthi nithe ngizela ngeza ngesikhathi sami lesikhathi engeza ngaso la saba ingxenye nansi ke department fakani imibuzo nibabuza futhi uqale kahle sathi akayiyeke ihistory asiqale la ukuthi mhlamba nizwa abanye abezwa kahle uthi enye into izothatha 5 days phela ngeke ipaperwork yona esebenzayo ukusuka la khona into ezobe yenziwa kodwa izobe in writing kodwa ukuze kubone wonke umuntu ukuthi kuyasetshenzwa leyo process iyaphela ngo-October. Subona ke sekufika ogandaganda mhlambe ke into esingayizwanga kahle ukuthi mayisuka la ithimba lakhe office lizobe lusebenza lo msebenzi ipaperwork iyona esibambayo bese mawubona abantu kune paperwork ekade yenziwe. Ngicela sibe lapho nje sihloniphane kodwa nango khona mfaka umbuzo ozomshaya phansi umnqamla intamo ngombuzo baba ngiqale ngawo. Umuntu akaqale abingelele. Ngisho phela ukuthi ubani lona hawu wenzanya lokho. Umuntu akaqala abingelele. Lo bingelelayo nguFanfan FB kwaNgcobo isibongo emzini waseSokheni. Ngiliqadi nje lingenkomo. Ngingumtsinsi okuzimilela la. Yes. Ngiyabingelela wonke amakhosi aseNdlunkulu. Ngilibonile nethimba lenkosi yakithi selifikile njengoba ngila ngiyalibona liqhamuka lapha. No baba uMsweli siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu igalelo lenzile.
Siyawubona umsebenzi wakho siwumphakathi, siyabonga amakhosi ukuthi nisukumile nezakuthina nazozo ukuthi sithini. Mfoka Dlamini nethimba lakho. Kuyangiphoxa okokuqala kuyangimangaza. Uma ukuthi umuntu omnyama wakithi usaba lokushisa kwentuthu esesihlalele 3 weeks la. Department anisihloniphanga siwumphakathi ovotayo ezweni lase South Africa. Lokhu nje esenikwenzile fanele ngabe kade nafika kuthina. Into esikhalisa kakhulu from 2015 ezinye izinto akumele siyeke noma singezogxila kuzona. Itiyela laqhamuka ngala lama la uma uqhubeka. Laqhubeka ngala lalivele limile ngala. Kwenzakalani? Kuzokwenzakalani? Ngiyakuzwa mfethu uma ngabe ukhuluma ngolesihlanu. Ngiyakuzwa futhi uma ngabe ukhuluma ngamakomiti. Uyabona njengoba sila. Hlezi ngikusho lokho kuma social media. Asinalo ikomiti la. Asilifuni ikomiti la. Njengoba usufikile lapha komkhulu wazibika yonke imihlangano mfowethu singakujabulela ukuthi every Friday sibambe nawe imihlangano la sithole inqubekela phambili ukuthi yapi ikole ayifundi ngeke mfowethu uzokhohlisa omama bangaka obaba bangaka bemizi yabo uma ukuthi uzobakhohlisa lokho akuthi uma ngabe usuhamba usulele esikebheni sakho unembeza ukudle ukushaya nawo MEC besemdinga ukuthi abe khona nisiphendule bafowethu ukuthi kwenzakalani kuzokwenzakalani ngoba impendulo siyayidinga le sengifisa ukuba nizwe ngathi njengomphakathi ngoba iminyaka esesihlalile from 2015 to 2016 isiminingi kakhulu leyo minyaka ingekho into eniyicabangayo ngalomgwaqo bayafika osonkontreka baba asazi ukuthi bahamba kanjani bafika kanjani asikwazi lokho sibona nje sebehambile akekho sibikelayo sinabo osonkontreka bazoqala umsebenzi asikwazi lokho into esasicela sesicela ukuyisebenzela thina kanye nani ngizwileke mfowethu kuma social media umfowethu uzibize ngondaba ezinhle sibiya anginayo isho noma uyena ngempela yini le yenayelo technology eimplementwa le enquthu cha bafowethu sifuna itiyela la izinto ayisheshe sesikhale kakhulu asuki la mfowethu ungasiqinisekisile ukuthi ngolesihlanu siyahlangana la inqubekela phambili yaqhubeka futhi uzozwa ngathi ukuthi yabona indaba yo 3 months next year no mfowethu asithathi le ubona umphakathi wakithi engazi ukuthi uyavungana isikhathi sikhala ngesikhathi mfowethu sifuna itiyela ezweni sakithi Gwen. Okay. Ilo sibeke nalo. Oh, okay. Oh. Dukuza. Ngibingelele igama lami ngoLiso Aqhili khona la engonweni ngizobungelela amakhosi ngibingelele nezinduna nawo baba Msweli Awuthi uyisondeza ngani phezulu nawo baba Msweli mase ngibingelela nomphakathi okithi engonweni iqiniso enibe nalo amamphakathi wasengweni ngiyanibonga nibe strong kulesimo besibhekene naso kulembe esukela ngomhla sesikuze kubi namhlanje ngacela nje umphakathi okithi engonweni niqanisha lihlombe sengikwana ke MC ukuthi mfowethu ngisenze okay nisenzele phansi mfowethu nihlulekile ukuthi imithane nathi ukuthi mhlambe sihlangane sibonga wena njengoba ubaba Msweleze wathola inkundleni zakhe bekufuneka mfowethu ngabe kade nafika isikhathi esingaka mfowethu sihleli nje ukubona sinjena anikwazanga ukuba neqinisa nisihloniphanga nathi sabanomzana njengoba nebanomzana sinimizi kuba nenimizi
sishiya ngisho amakhosikazi njengoba benilala kamnandi na umphako wethu sihamba endaweni nje sinamabhizinisi la esikhokha intela njengani ikhokha kodwa buka kunjani la endaweni sinicelile bese sizama ukuvuzwa isula abaleni wambi umgwaqo akaze la engonweni akaze kubulawa ngishinto eyodwa akaze kushawe imoto akaze kwekho into ebugebengu nje ekenzeka kho qale likhona njengamanje into yethu nasemjebheni mayelana nalesi siteleka indlela besinenhlonipho ngayo sincenga nesithi fika kwazi kwashona nje kubabaduma kodwa sikade sicela ukuthi kube khona ufika wafika umfowethu wangaba nempendulo lutho yena nimthumelile sincenga angazi bafethu kube nzima ngana ukuze emphakathini mhlambi awelilodwa mhlambe noma mase niphezulu nikhulu kuba nzima kakhulu ukuthi nehlele ngezansi ngoba phela niholo umphakathi nehlele ngezansi nivele nje kona umphakathi nizwe ukuthi uthini ngoba phela suke siyasinishaya thina bese umphakathi ubungekho nzima nangokuba umsweli lokho ekura dukubathi base ikole isafunda ingoba vele lento beyiqale vele ikole bengakaqali vele bekusekude kakhulu 2 weeks ikole ivule okutshengisa besingayimanga thina ikole inina nje singahloniphanga shuthi nibone nina ngoba sengasahambeke ezikoleni ithini besishisa kanjena lana uma uthanda batshela ukuthi bathini besishisa lamatha kanje asikufihli lokho kodwa futhi abengalimazi imoto zabantu futhi ayikho into ongayikhulumela emsila la umhlabathi akho lutho yakhe efile la ungathi uyakhayisa akho imali ethize lana awukhokha ngisho isenti lento umhlabathi lo anisihloniphanga anihloniphi udepartment uhulumeni akasihloniphi ngathi asibona abavoti umphakathi wethu udiniwe njengoba beze bekhuluma nje ngihambisana mina nabo uma bekutshela lokho abakutshena kona ungacabanga ukuthi mhlambe mina ngizothi yazi uyaphoxa anginendaba nokuthi uyaphoxa ngiyamsupport nje bephoxa ngobani inina enize nafika leso simo ukube kwaba nje mhlambe 3 days 4 days nakwazi ukufika nisi-attend nisibukele phansi ngoba singekho emalokishini singekho endaweni zenda nihlala khona nihlale endaweni nize nibonakale ngokuthi funeke mekufika nina kufika imoto engaka buzokwenziwani uba bungafika nje uyihambela uthi driver bese ngeswenze lutho besokhuluma nje nawe nanoma inini futhi mufika nje bakuzoba khona siyocela ama meeting ngoyifikele nomuntu oyedwa nje uzolalela ngathi nasikwenze lutho thina nje asinankinga nje ubona amukho umuntu owenza nalutho ukuthi iqiniso nina department aninalo uhulumeni akanalo njoba sinibuza nafika la bulala umgwaqo wethu la bungcona iqeni bhadalaza yonke nama bridge afile lapha akade khona ama bridge akudala buka masamba abhlunga kanjani mesamba nithini ngathi basihlala 2 weeks nje emgwaqweni ke nje basinjena ke manje na njoba siqonqe kanjena nami uma ngiyathanda siphendula ukuthi njoba sesiqhinqile ikhathi singaka nithini ngathi njoba sinjena nje basiqonqe kanje ngiyacela department ukuthi lento oyisho mhlawumbe ukuthi kuzolentiza ngeke sikwazi ukuyilinda lonto socela futhi department meqeda la mekuthi siyavumelana nabafowethu ngeke siklerishe yonke lokho mekuthi department uyavumelana nansi induni uzoorganizela ukugandaganda fanele nimfakele imali asiqebele wonke wena department usiqebele wonke kazi ndoni uzogezela ugandaganda ngeke kusebenze thina sine besimbe kodwa ngesisanga sicela basiklinele bona ngemali ezokhishwa ibona kazi organizela ugandaganda njengenduni wena imali bazongena kuwena usuvale wonke lama projects ya siyacela lokho futhi eshode sicelayo uma ukuthi uthi lento uzoyenza uneshow nduna ngizokubeka kuwena nduna ekubonayo unxumalo ngicela ukuthi soba nomphakathi la ube nemeeting sokucela sohlonza indawo la ekuzobeka khona isite umase nduna mase sikhombile eshode sohle sina njalo akhipha ibudget sifaka ucingo senze yonke into vele into uthiwa ngithi yaza manje akusezofuneka ukuthi manje na kube khona okunye kuzoba khona indawo soyihlonza ndona nizosibeka la sozibeka khona sibeka ama container kahle yonke into ngicela kube njalo yonke into ngesonto ezayo kube nje yonke into kazi ngiyacela imani bafowethu manje abamsengaqashe imali ngicela gazi eshodi ngiyacela ukhulume nayo ndumnqumane maqeda la ngicela ukuthi nikhulume ukuthi imali nizoyifaka nini ukuvala lumgwaqo ngeke silethe manje ngeke sikuvale thina sifuna ukuhamba kodwa futhi ngeke sovale thina ngeke sovale hayi ngeke izoba u5 sekuseleza u3 into enzekile iqhawe umfowethu uthe Friday meeting uthi umfowethu bona umgwaqo ngeke bewugqibe uzoba sedepartmentini ezosiqhubela umgwaqo nanti igama bazalwane into esifunayo sifuna ukuthi siya kanjani phambili siyakuzwa ubuhlungu kodwa ke ilokho esikubeka ukuthi ke sihlangana every Friday ngoba eshodi ubebe kanjani hlangana every Friday connective simphakathi bezala yilelo silibambile sifuna into enjalo isongululo manje bese siyathetha ke yabona singathethi iqala
gcina isisombululo singasanga asibambe isisombululo ukuthi Friday siyamithana eShoti la siyavumelana ngalo ngizothatha ezo 3 more bese ke ngidedele eShoti. Ngiyanibingelela nonke. Ngibingelela amakhosi ngokuhlukana kwawo. Igama ngiuSimangele isibongo ngwakashangase ngokuhlala la engonweni. Ngenkulu inhlonipho ngokufundiseka nokuyithoba ake ngibonge department naze langasihlonipha siwumphakathi. Siyabonga kakhulu saze sangabaleka siwumphakathi ohlala la engonweni. Ngicela ukubuza nikwazi ngoba sihlala emakhaya noma ngoba singabalekile kakhulu kunina nabe kobala nikhona anivelanga nandiza nalala ikhona njengamanje abantu abanibekile musala ukudlala ngabantu enisihloniphile siyabonga 3 weeks sihlala emgaqweni mama baba yingane bevele ngazi singekaza vumu education ukuthi ingane zakhe ingayi esikoleni nasukuma nagijima nashiya konke ayisagcwele i-diary manje i-empty ngoba yini ayisayi ingane esikoleni sefale ingane esikoleni sinezingane ziyafunda nami nginayo iyafunda mengenyawo esikoleni ifunda matric kodwa ngoba ngeke ngize ngiphile ukuhlala letiyela umqoqo oyibhuqo kanje sesikhathele seku right 2016 u2026 manje wafika uCrossmo aswazi wenzani wafika uTakeweni wasimbela umgwaqo wabona ukuthi asikho right masihambela phezulu ongcola sihambele phansi lo mgwaqo ungekho nje wawuhambela phezulu into engiyithandayo la sinayi leader futhi asiceli ngoba ama leader iwona awenza izinto zingaqhubeki zingaphumeleli webasona uMathuba siyanibonga asingiceli sicela ukuyimela siwumphakathi wasengonweni mawukuthi uzela ngoba ubona ithuba elincane elivelayo sorry uwe washelela siyabonga sizozimela sorry asifune thuba asibaceli osoma thuba sicela ukuzimela siziqalele thina asibacela osoma thuba thank you siyabonga osoma thuba baba HOD ngiyakuhlonipha njengamanje baba uthi wena ngolwesihlanu kune meeting ezoba ikhona baba asinayo enye indawo esisoya kuyona asiwadinga ama aircon sibamnyama sinje siphila ngayo lempahla ilanga sinankinga mawukuthi ufuna thina uyosifica la sobe sikhona asibafuni futhi abanye bathi isicela kunihambela sonimela sonhlala ema-office ukuze nizokwazi ukuthi sithamele ama-aircon bese bebuya besibebente abangazositshela singayizuthi sini sikhathele singabahlali basengonweni sicela itiyela asiceli siyalifuna enough is enough sicela itiyela. Okay right empili mo kusho ukuthi ke liyaphasa lithi sila umhlangano sobamba la iFriday lesiya kuyona sesiya ngakhona ke manje uphumba mhlobo nakhe sondela ba nakhe ukufaka nakhe sanibonani niyaphila nonke asithatha ithuba lokubingelela kakhulu ikhulu zonke nje ikhona mhlawumbe ngeke ngisakwazi ukuyihlukanisa asithi asibonga sekufikile lo suku noma singemnandi emoyeni yes kodwa asale sesibonga eShoti nethimba lonke uhamba nalo lo mgwaqo unobungozi bafowethu 1 unobungozi ebridgeini elakhiwa mhlawumbe imoto esayingene khona ziwa mhlawumbe singaphezulu ka6 engizaziyo angizazi engazazi leyo nto itshela ukuthi asihleli kahle 2 uTekeweni njengoba wagumba lo mgwaqo kunemizelo engene emgwaqweni njengoba kuzihlobo kungenzeka noma yini ngalo ndlela bafowethu bengithi mina mhlambe khona indlela esheshayo mhlambe kuzokwenzeka ngayo angazi ke noma le ndlela oyishoyo iyona kuphela ekhona esheshayo ayikho enye le process okade uyichaza ngoba into engiyibuka kakhulu ukuphepha kwabantu
ngiyazi ke South Africa akhulunywa mangafe umuntu i-department isuma kakhulu mase kufa umuntu akafi umuntu ke kulomgwaqo kodwa besingafisi madoda kuze kufike la kufa khona umuntu angicizeleleke ngempela amakomiti akesimeni kuona akezene emphakathini wase Ngonweni la sikhona khona le Ngonweni sezinde sengonweni la sicela nenze kanjalo bafowethu nenze iqiniso bafowethu ake nibe neqiniso bamsweni sebenzile ndoda usebenzile mphakathi waseNgonweni nisebenzile nganza kwethu kakhulu bafowethu abancane mhlambe noma singezwa kahle kodwa mhlambe ukubekezela kudala impumelelo kwesinye isikhathi mhlambe uma sibekezela sophumelela kodwa laba bazobuka vele la khona abazile emhlanganweni bazobuka vele ukuthi ubani abathini oba asinandaba nabo kakhulu amaqembu lawethu ezepolitiki kesimeni ngawo organization nganingi nisilethele wona la ngabona ukhansela ngekho nje ubona kufanele angabikho since kwaqala asidingi lutho nje thintana naye asidingi lutho sidinga umphakathi wala eNgonweni uma singakwazi ukubhala siyopicela bafuna usibhale mafana sibhale siyopicela asidingi ipolitician la bafethu lumgwaqo umenje ama politician athayazi mesh so bengithi nje angibhodle ngicela ingane kwethu lezi ezisebenza usuku nemini zehlisa umoya mase kuzosa kuba mnyama kakhulu ngicabanga ukuthi sekuzosa manje ngoba sekuzosa manje madoda ibaneqiniso singayi konibheka asinawo amandla okunibheka kwethu kushisa ithayi asinayo enye indlela uma ningabuyi soshisa ithayi ayikho into esizoyenza enye bafuthi uma asinayo indlela asifundile thina saya nje esikoleni ukuphela into esikwazi ukuyenza kangcono soshisa ithayi nengane zakithi enzani iqiniso angeke silishise hlobo itime maningasenzela iqiniso every Friday nize la nizo report ukuthi kwenzekani ngiyabonga usevele wayivala kulokho buyisa phela lokho Siyabonga kakhulu useshile sesothatha sokugcina ushilo umfowethu wathi i-airtime yabo yithayi yeah. All right. Asithathe sokugcina bese sikwenzela kwe-shoti. Mengisacela ukubingelela umphakathi waseNgonweni. Niyaphila amaqadi? Amen. Nasiyaphila. Bese ngiza emakhosini. Siyabonga kakhulu makhosi ukuhlonipha kwenu ukuthi nizosilalela. Nizozwe ukuthi sikhala ngani ngoba nani njoba ningala nivalelekile. Okunye mase ngizobingelela induna yenkosi ngiyabingelela bese ngizobingelela umnyango lo khulumayo ubongo wakhona emaqadini wangcono okubhlungu kakhulu njoba u3 weeks usuphelile 3 weeks uphelile manje sihlile emgaqweni akekho neyedwa kafika ezolalela ukuthi kahle kwenzakalani ngokwesimile ngoba nalo wafika wazosithela ngeintuli lesi sihleli kuzona so njoba sihlele eintulini lezi sihleli kuzona asithandi siphinde siqhubeke sihlale kulezi intuli Mr Dlamini ngiyakuzwa uthi kuzothatha izinyanga ezo3 njoba manje kuJuly August September October ngithi ngene ihlobo mekusuka lini izulu muqhama ngala amabhasi akwazi unyuka so sigcine sesehla khona phezulu sesinyuka ngenyawo sephezulu ngobani imoto ayisakwazi unyuka ngoba ziyashibilika kulomgodi lomumbe kade khala ngawo Mr Hlobo so ngezinye indlela uOctober lo obalayo Mr Dlamini hayi ukude kakhulu Mr Dlamini ngiyakuzwa impela kodwa awube nendlela njengomuntu ophezulu njenge-HOD awenze into kwenzeke kusheshe kulunge kuthi kufika ihlobo ube sekubona ukuthi kwenzakalani ngoba nathi njoba sisenza kanje hayi ngoba sithanda ingoba sibona lempilo esiphilayo usehle lapha ngenyawo sinyuka size phezulu namanje basazoqhubeka basazokwehla behlale phezulu ngoba i-transport ngeke idlule ngakalungu lomgaqo
njoba sila asidluli asikudlu simile sila sihleli la ngithi kade usifice sila uzosifica la sikho akukho okunye engakushintsha and njoba sila labafethu labadiniwe badinwe ngempela ngobani kubhlungu and futhi yingane lezi mina ngazala umgaqo onje namanje usanje kunomkhulu nobaba abazala kunje namanje usanje so mesibuyele emuva kushuthi singachaza into eziningi ngoba nami ngachaza ukuthola umgaqo uvela unje so namanje njoba nami ngisaqhubeka ngisachaza uwawunje ngiyacela abantu ukuthi liya October ngathi kude kakhulu awuzami ukuthi uthi ukusoneza amaphepha akho ngoba kuthiwa ngathi iphepha yakho esebenzayo ipaperwork yakho ayithi ukuphushela mhlawumbe uthi namhlanje kusasa uyavuka ushaya ipaperwork kuthi ushaya lo hlanu sekucela ukuthi okay inkontract uyitholile yabo nje kuzokwazi ukushesha lokho kuzokwazi ukuthi ukuphuthuma ngempela kwamuzo lokudrive lokushona le hayi baba hayi Mr. Sibakhulu angilwi na kodwa nje ilolula ke sinalo la into uthi igcwele isifuba manje from 3 weeks igcwele isifuba into so cela usilungisele kahle ukuthi kulunge ngoba manje lezi ngane la uzoyifica la ngeziye ndawo and futhi zilambile yabo yebona uma usubuka amehlo abovu ngempela izilambile and izidinga itiyela manje athi itiyela mhlawumbe uzokwazi ukusutha nasesiswini ngiyabonga kakhulu Siyabonga kakhulu. Nikhumbuleke bazalwane sesiya eShodi siyabuya sothatha ezinye izandla ngeke sivimbe kusho njalo yes. Sikhumbuleke ukuthi mase ku-advertise phela kufanele kuzoba khona abantu abazothi akwenzekanga ngendlela benze i-appeal uthola sesiyadonseka ngizama ukuthi ke sifuna sibe realistic yabona entweni esikhuluma ngazo asibe realistic senze into engazisivulela iloophole asimbambe a-reporte la every Friday sibuke iphepha nephepha lenzakalayo kodwa ke awusathe eShoti asikwazi ukunika ubhuti lo bese oh ngiyena okay lo woza qala woza qala woza ngapha woza sengena woza ngapha phambili qha ngizokubamba lesisi Ngibingelele emphakathini nasengolweni. Sibonge ukubambisana kwethu bafowethu kusithi mhla ka6. Mina umbuzo wami uwodwa. Uthi babe khona lokho nje o-engineer wenziwe lo mgwaqo. Manje kuphinde futhi siqale phansi silinde labo bantu. Wayengaqhubekeli phezulu kwalabo engineer. Leso sikhathi osibalayo ukuthi inyanga. Babe khona besebenza. Wayengalanda ama-portfolio amadala ngiqhubele phezulu kwa ngoba ngalobo bantu babekhokhela ulowo nje umbuzo wami ukuthi babekhona namanje ke bakhona amafayili alomgwaqo ukuthi kwenzakalana thathani lawo mafayili niqhubele phezulu kwalabo engineer ababenzile nifaka abeni ngaphezulu ke bese kuyaqedela asindawo thank you so much Siyabuya. All right. No, ngicela ukuthi ngicela ukuthi ngempela siyibonge imbuzo. Mhlambe ake ngiqale ngalo nje okugcinwe ngawo. Ukuthi waye kungaqhutshekelwa phezu kwawo. Mangicabanga ukuthi silalelesene kahle mangiqala. Ngikhulumile ngathi umgwaqo siunikeze uIDT. Kune consultant vele IDT yasebenza nalo ebelidesign si decide ukuthi sizothatha lelo consultant lelo akuyiyo uqalwa phansi siyosebenzela phezulu komsebenzi wakhe vele ngoba kube besoqala phansi lelo nto ngichaza ngithi ukudesigna kungakuthatha 3 months kuya ku4 even 6 months kodwa ngenxa ukuthi kuvele sokusetshenziswa nanokuthi lo consultant umsebenzi ade wenza ngale umsebenzi omnyango vele egcineni ngoba ithini besikhokhela uIDT ikanjalo nje into asili ukoqala phansi shuthi lesikhathi esisibalayo sesibaliswa ukuthi ngokomsebenzi engabe usewenzile sefuna ashintshe lo umsebenzi awenze ube owe department ukuze sikwazi ukuthi sikhiphe itender lokuthi si-advertise umsebenzi utholakala usonkontileyo ngiyafisa futhi ukuthi ngiphinde ngiyigcizelele le uhulumeni uyini mani understand lo ukuthi ukuba kwethu la ngoba nina njengohulumeni ni decide ukuthi nisibize la yebo ke sekuthatha isikhashana ukuthi sifike leso sikhathi ngabe kusithathile yiso lesi
engisixoliselayo noma uhulumeni asixoliselayo ukuthi sibekezeleleni ake sisebenzisane nje manje ukuya phambili kodwa nina njengohulumeni senikhulumile sekuzwakele asiqhubekeni manje siye phambili ama-demands amanye singawenza mina bengingafisa ukuthi senze ama-demands ngoba sibona ukuthi engathi ayikho lento kodwa ngicela ukuthi ninikeze ithuba lento ngoba mina ngiyaqala nokungibona anikaze ningibone yabona and mina njengoba ngimtshela njengenhloko yomnyango ila kugcina khona i-paperwork akukho kwenye indawo la kugcina khona i-paperwork futhi njengoba sila iy'nqumo esizithathayo ziyizinqumo ezizoya phambili azisakwazi ukuye zihlehle ziye emuva so uma ngabe singathola nje ukuthi si-understandane lapho bengingacela ukuthi siqhubeke ngalo understanding ukuthi senizwakele ilaka leli lizwakele nazi impendulo seziyafika kulungile-ke nilinde kusukela ngo-2016 kwasenihluleka nje ukuthi sibekezane lo 2-3 months ngoba manini-ke phela manini uma ningakwazi ukuthi sibekezelelane ngoba ayikho into engenzeka ngaphandle kokuthi silandele imithetho now thina ngeke sathanda ukuthi niqhubeke kube ukuthi aniyitholi intuthuko kanti manje vele isikhathi sentuthuko emisi usedecide siza la now uma ngabe vele department sidecide ukuthi izowakha lo mgwaqo akukho okunye okusongenzeka ukudlula lokho bese kuthi okunye le yamakomiti siyayizwa siyavumelana nayo ukuthi sizosebenza ngalo ndlela umphakathi ofisa ukuthi kusetshenzwe ngayo le yesikhathi ethatha isikhathi lokho okuvala komgwaqo lo ombiwe lungile siyazibophezela i-department ukuthi sizoza sizovala umgwaqo manini angithi into efuna yenzeka manini bazalwane wo asimeni angithi imibuzo uzowufaka umbuzo angithi inkulumo ivelela ethi lo mgwaqo lo thina angeke siwuvale uzovalwa i-department hayi wo uvela kunina umbono wenu lo nina manithi ethi omunye hayi awungaqala nizozwa ngathi ukuthi unuvale nini sizoza solalela inkulumo ivelela yathi inkulumo thina ngeke sawuvala lo mgwaqo basumbile nina department nizokhipha imali uphendula khona nje ibambeke emakuvunyela uthe akasho hayi ngifuna wo ayihambi kanjalo angithi kufanele ukuthi silalele kahle inkulumo ikhulunywe la uIplensiswa nansi inkulumo izothi thina Friday siyahlangana no-HOD siyahlangana ne-department siyasho ukuthi sifuna ukuthi nokuthi bese kushona ukuthi hey lo mgwaqo manje sesicabanga ukuthi hayi awuvalwe manje lemgodi department uphendula lokho nje u-HOD ilokho akuphendula ngicela ngingahamezi asibambe silalele uma unombuzo phakamisanda ngizokhomba ayibambe kanjalo ayibambe nje aqedele mphakathi bafowethu ulisi lokuyicelelayo yithi bafowethu mhlambe lokhu okushiwo eMC manje ngicela bafowethu kungangizwe kahle angidayisi ngomzabalazo noma ngisho ukuthini ngisho ukuthi uma esesitshenile zonke izinto savumelana khona konke sobe sesicela ukuthi azivalele umgwaqo futhi ukuze phela angithi kube sesivalelile mhlambe njengoba esho nawuthe ibophezela asivumelane lapho uma bazobe sebeqhamuka vele lo mgwaqo bobuka vele ububi bawo beze la kuthini hayi ukuthi ngabe uvalile ngeke sawumba uma ukuthi lokho akwenziwe understand lokho ngiyacela bafowethu bonke besikhulumile kusenjengoba
akukho ukudeswa ukuthi nje ilokho mhlawumbe kufinazela ukuthi okuvaleni kwabo sesho ukuthi nesa asinawo amandla okuvala kodwa ke uma ngaqhubeki lokho esicelayo sophinde futhi uvule ilokho kuphela bafowethu sibanikezele lo juba sibabone kanjani bafowethu akukho ungasikwenze manje waphela sifuna wona simnikeze ithuba ngokulasha usaqala ukufika somnikeza insibe zibefika ngawo esingakwenza mhlawumbe futhi lokho mhlawumbe siyacela ukuthi mhlawumbe umethi ngolwesihlanu njalo kube uyena mhlawumbe sisacela ke mhlawumbe kanjalo kube uyena ozochaza into ezosisa phambili ningadini amaqadi ngicela bafowethu Sikakhulu. Siyabuya kuwena. Ngiyazwa. No, siyabonga. Engicelayo ngempela ukuthi sibekezelelane. Ngoba masibekezelela kuzoba lula ukusebenzisana. Ya uyabona mangabe nikhala ngaloko enikhala ngawo. Kuyazwela nakithi. Hayi ukuthi akuzweli. Elami igazi liyafana nelini. Alinawo umehluko. Uyabona ukuthi masingacela nje ukuthi nilalele lokho esikushoyo siyawuvuma imhlangano ezokwenzeka ngolesihlanu kodwa mina ngiyindoda eneqiniso ngoba ngiyikholwe angifuni ukuniqambela amanga angifuni ukuniqambela amanga now ngingafisa okungenani sivumelana ukuthi makuzofika mina gaqa lami siphane izinsukwanyana kodwa ningivumele ukuthi ngilethe umuntu ozobe unjiniya njalo ngolesihlanu umuntu otechnical ozobe vele azindaba yomgwaqo bese kube ukuthi mina nani sivumelana ukuthi makufuna kulo 3 months engushoyo njalo ngenyanga ngimala phambi kwenu ngizo account ukuthi Dlamini wathi kuzokwenza ukuthi sihlalele nalabantu isikhathi esiwukuthi siyayibona inqubekela phambili Dlamini ayasiyibona inqubekela phambili bengacela sivumela kanjalo ngoba miningi neminye imisebenzi kahulumeni ekhona mangase ngithi ngizobala njalo ngolesihlanu ngizobe nginiqambela amanga manje asizokwazi ukuthi senze kanjalo kodwa mawukuthi sithi sivumelana ukuthi kunalaba doda amabili engizocela ukuthi siwashiye la uchief engineer lo umfowagasa udila kakhulu nento zama bridge bese kuthi uchief engineer lo umfokazondo uzondo uyena ophethe engineering lapha ya kwi department yonke ama design yonke into iapproval la ukuthi masicela sivumelana ukuthi njalo ngolesihlanu bona bayabuya bamala bachaza ukuthi process ihambe kangakanani kwenzekani njalo ngolesihlanu ngiyacela nje sikusebenze kanjalo ngendlela nje ezoba nenhlonipho bafowethu futhi angifuni ukucikelela phansi umsebenzi eseniwenzile yikho ngafuna ukuthatha ngenhliziyo ngiyuthathe ngalendlela engiyubona ngayo nje ukuthi mama bami nobaba bami nobhuti bami banesikhalo sokuthuthukisa umphakathi wabo kodwa mina ngibatshela ukuthi uhulumeni egameni lika-MEC usezizwile isikhalo senu mvumeleni ke anikeze lokho enikucelayo ilapho nje Siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi sishayiwe forward manje ukuthi siya kanjani phambili isicelo ukuthi nasi insizwe ezo2 azibe la every Friday asiqhubeke nezandla zothatha ezo5 kade ukhala qhawula ngithi sondela ngapha qhawula ngithi kade ngujomba wazothi ulwaya ngemkhaya Qabene ngiyapressa la ku rada lethu engapressa sondela ngapha Yebo sibingelele lina nonke maqadi sibingelele nobuholi bendawo mhlambe sobhoza beke kuthembe kakhulu ngokuthi ngiyazi ubusoka buqala koDlamini kodwa ke khona la uzame khona ukungikhava mengabe uthi uyibophezele ekutheni each and every Friday kube khona abantu abazosireportela phamisiswe qinisa iswi la okay mhlambe la mina sobhoza
ebengase ngikucele kwena ngibone ngathi kulokusalela yiloko ukuthi ngoba uhamba nje namhlanje wena sinikeza idate yokuthi uzobuya nini uzositshela ukuthi sengiqalile nayi advertiser iproject cause okwamanje uyachaza ukuchazayo siyakuzwa kuzwakala kahle endlebeni futhi kumnandi ngoba ukusho ukuthi kusise empumelelweni kodwa mhlambe mengase silo sinabantu abazivakashela each and every Friday kodwa bengasitshelile ukuthi siphumile ipost lokho kufana nokuthi sisadunguza ebumnyameni mhlambe ukuthi kuyisicelo sami ngicela kuwena Sobhuza ukuthi mhlambe this coming Friday ngoba uthi uzobukhona shiya lawa amanye othe ngase kwenzeke ungabi khona ngoba ngezinxa zemsebenzi kahulumeni ukuthi uvulekile mood kodwa bengingacela mhlambe kulo Friday ufike ususiphathele lo mphako wokuthi sesiqalile sayi-advertiser ipost kube nento ephathekayo futhi yokuthi lokho sekwenzakele ngoba asifuni ukuthi sithi siyakudemanda Sobhuza siyakwazi ubaba womuzi wakho nawe nezingane zakho asikwazi ukuthi sithi nje siyakudemanda ukuthi kwenze lokho kuyisicelo kodwa ekuyikona sesithathe iminyaka asifuni ukubuyela emuva nikhavile okuningi mhlambe Sobhuza ngizothi mina bengicela lapho ukuthi this coming Friday teke ufike nento ephathekayo ukuthi sengiqalile advertise ipost ngoba labo 3 months time okhuluma ngabo ngithatha ngokuthi bekumzekelo mhlambe ositshelayo ukuthi mhlambe ama project ayahambe kanje engikuthandayo ngasekuqaleni uthe le project ngoba vele isinesikhathi eside yalokho nje angeke isafana namanye engicabanga ukuthi ke asingalingisani o3 months wathi khona ke la ukhave khona mengabe uthi kuthina unjiniya oke wafika uzoqhubeka naye mhlambe ingebhe yami ibilapho ukuthi mengabe uqala futhi ufika omunye unjiniya uzofika nokwakhe so ngoba manje kukhomba ukuthi umsebenzi wakho usulula kakhulu besicela Sobhuza ukuthi this coming Friday usitshela seni advertise ile post mhlambe lokho kuzoke ukuthi uqedise ijob kade salibamba ngiyabonga Sobhuza awube wodwa umhlangano bazalwane welokhuza lokhuza hayi na welokhuza hayi akasezwe ngempela ke abangakuba awube wodwa umhlangano ilona umhlangano asenzeni lo asenze lo impendulo zila umnyango nawo nithi asilethe umnyango nawo umnyango idoor open door police akuyona shi department khawela kithi sanibona baba uDlamini njengomphakathi isondeze iyafika njengomphakathi sithi njengamanje sesikhathele sidiniwe futhi uyasibona nawe besicela ukuthi mawubuya njengamanje ube usuza nosonkontileka usuthi manje nangu bafowethu sonkontileka uzosebenza futhi kuzokwenzeka kanjani okunye engikushoyo lokugqiba ngoba kufukuza umphakathi wasebenza singalali ubusuku nemini sishisa amathaya besicela ukuthi mawuthi sikunike leso sikhashana osifunayo uqashe bona futhi laba bebemba baphinde baqine bahona awusasho ukuthi ubani sibone lokhulumayo umbuso Khambule wo simuzo kahle phela umbuso lokhulumayo umbuso Khambule umnikazi wempuphu la eManyasini umnikazi wempuphu ke yena othengisa right sesothatha izana ngiyeza kuyeqhawe angibambe nangu baba bese ngizokuyela eqhawe okay Ngisuma ngani ngidalele bakwethu ngangine freedom of speech eSouth Africa ngine freedom of speech I'm a citizen of South Africa and I've got a freedom of speech ngani ngidalele
Ngisukuma nokubingelela ondaba ezitha. Ngibingelele ubaba oqhamuka kwi-department we-HOD. Ngibingelela amaqadi nabo bonke umphakathi okhona. Akekho umuntu obengabona ukuthi ukhathazekiwe la engonweni. Mina I'm a teacher by profession. Ngicela ukusho nje lo ngikusho ngesizathu esisodwa ukuthi sizokhuluma sisebenze i-anger. Akusesona isikhathi se-anger lesi. Isikhathi sokulungisa izinto silungise i-way forward. Ngani ngoba engikwaziyo nje ngingane ne-Department of Education ngosuku lokuqala kufanele uthisha besesikoleni nengane besesikoleni ifunde futhi ngosuku lokuqala akwenzekanga lokho. Ingane ine basic right of education. Ine right of basic education. Ilungelo layo le izo zingakho zingayikhulumeli. Ngiyayikhulumela ke mina ukuthi ilungelo lazo i-right to basic education. Bese ukuthi ngizobe ngicela umnyango Ndolekayo. Nami ngakufunda kubhalwe kanjani ngikwazi ngesizulu. Okunye futhi noma yiphi citizen in the right to clean water, clean and running water. Amanzi sikhuluma nje avalelekile ngenxa yokuvaleka komgwaqo. In the constitution lengisho bakwethu yase South Africa. Okunye futhi every citizen has a right to a clean and a healthy environment. Hayi le dust esikuyona kanje. Lento isithatha isikhathi eside ngempela bebekezela umphakathi wasengonweni. Ngiyazi ngikhulume nolimi kaJoji kodwa zodola ingane bese isekhaya ukuthi bengithini. Wangikhulumela zona wangikhuluma nje izosho ukuthi lela khetha belithi beliqonda ukuthi asibe ne-way forward sambe la i-way forward sikhona. Siyabonga kakhulu. Mhlambe before ngize ekhawini into eyenzeka la umnyango namakhosi kubuye kungithinta. Uyabona abantu ababizwa okuyibona engithe ngifika okuyibona abangibizile. Nampa laba khona. Umhlangano ula. Nampa laba khona. Manje iyacindezela ke ukuthi kanti besizokwenzani la sikhuluma nobani ngoba phela umuntu ozophendula nango Samile akashongo nokuthi ujahile. Nampa laba khona bavula omnye umhlangano lo mhlangano uzophazamisa lo mhlangano. Ngicela abantu basengonweni umhlangano awube yi1. Uma unembuzo unezikhalo na umnyango noma ngobiza ngedepartment noma ngobiza ngedoor kodwa come here komi dikant and prat ase Clifton. Ngiyanicela nje bazalwane angithi sivela endaweni engafani kodwa into ehlanganisayo ukuthuthukisa umphakathi. Asikwazi ukuthi sofike sibizwe la sishiye zonke izinto emakhaya sizokwenza lo msebenzi kodwa manje umhlangano besibambile imhlangano. Ngiyacela. I thank you.